sesikhona again thina la ePeople's Park. Konakele bafethu, khumbula wethu kusayimi intombi yomZulu, intombi yamahubo la ngiphethe intokazi zakwethu. Sithi intombi zomgida zihle ziyaqobezela, aniphenduke sinibone. Yilililili. Konakele ngempela bafethu ongekho la ulaphi? Hayi kulethi manje, kulethi manje. Ake siqale sibuze, usisi bani igama isibongo uhlalaphi? I-outfit uzuqoke kanjena nje, u-inspiration bani noma ubani oyenzile? Kunontokozo kaMsomi, imvunulo ucebisile kaBlose, qhamuka kaNyusu. Okay, uqhamuka kaNyusu ukuphenduka intokazi sikubona intokazi yakwenu. Hayi ngithi ongena sibona ukwenze nja. Hayi kuyasala bafethu konakele nanku size kusisi wethu. Hawu dudla untombi. Hayi gide yona. Ishaye phansi inyathele ngabantu. Yeleli. Hayi wethu. Usisi kakasondele eduze nje siphinde simbuze igama isibongo uvelaphi futhi. Ngaphi nguphilisiwe ngasithole ngisuka kaNyusu. Sijabula ukubona philisiwe. I-outfit nje awusondele siphinde sikubone siyangichaza mina ngoba hayi itype yethu le yithi labo dliko osuka sihambe sibone. Yeleli. I-outfit yabani sisa uphinde usondele uphinde usichazele kabanzi kancane. Ubuhlalo ngibenzelwa usisi ucebisile wakaBlose. Uqhamuka phi ucebisile waBlose ushaya into nje mhlawumbe imalini mawungase usichazele nje. Qhamuke esikhelekehleni isigodi. Awu siyabonga ntombi zakwethu. Yimi intombi yakanqamalala umdlovu mafahleni. Sesiyahamba ke sithi mashelela TV sijabulile la sihappy. Ongekho la ulaphi wethu?